Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe, senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment, sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile, angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile namhlanje uthi-ke ube nephupho ngobulongo. Ngiyacabanga ukuthi ubulongo sonke siyazi noma ngithi sinalo ulwazi ngalo. Bujwayele ukutholakala esibayeni sey'nkomo. Uthi-ke mina-ke nginokuhlushwa iphupho lobulongo. Bengicela lobulongwe ngicela ningicacisele ukuthi ngabe ubulongwe nje bubika ukuthini. Iphupho elinobulongo lisuke limayelana nabadala, okusho ukuthi-ke kumele nenzele abadala umsebenzi lo obuzile. Ekhaya kusuke kumele ukuthi nenzele abadala umsebenzi. Kwesinye isikhathi kuba ukuthi-ke ukuze ney'nhlahla nokukhanya kuzovela nenzele abadala umsebenzi. Uma unombuzo ungasibuza kwi-comment sizokwenzela eyakho ividiyo siyifake ku-YouTube. Ningakhohlwa uku-subscribe-a nisi-follow-we .